Ngiyabingelela futhi sisachubeka futhi ngama first order partial derivative. From ivideo yethu previous besidila ngo dz over dx. Uma ungakayiboni I advise ukuthi ubuyele uyibheke and then uze kuleya manje njengoba manje namhlanje sizodila ngo dz over dy. So u dz over dy mawumenza yena ke njengale yasekuqaleni ux wakho nawo sekayashintsha uphenduka iconstant. So sibheka la phezulu sibona kuleyo ecala ux kuphela akanayo y kusho ukuthi seyiphenduke iconstant. So i-derivative eye-constant isinika u0. Kule landelayo siyabona ke yona basiplaceele yona kamnandi sino 2x u2x lo now uyashintsha uba yi-constant because senza with respect to uy kusho ukuthi now uy wethu is to the power of 1 and i-derivative yaka y now to the power of 1 lo 1 uzomultiply la isayidini umultiply lo 2x multiply lo 2x lo y lona singakhohlwa ukuthi lana sibuya siba no 1 minus 1 i-answer yethu isinika u2x. Ngisaphinda futhi ngisasho ukuthi for more videos ku differentiation ngicela nibuyele niyochecka ama video wethu waka N5. So la sisala ngaye ke u2x kwelandelayo siyabona ukuthi sino y to the power of 2. Y to the power of 2 uzosinika nawo u2y. Uma understand ukuthi sifike kanjani la for the last time u refer back to the last page. Elandelayo siyabona uy akekho kusho ukuthi constant. I-derivative ye constant izosinika u0. And then ngapha sino y to the power of 1 and y to the power of 1 izosinika u1 kusho ukuthi la sisala ngo2 and then lo 1 lo multiply ngaye lana and then nale ugcina i-constant futhi iyosinika u0. And then le part inganiphazamisi la bekuyi example ukuthi si differentiate kanjani. Siyahla ke sesibhala i-final step. I-final step sethu i-step sokugcina lesesigcina ngaso la sesiyayicoca i-equation yethu ukuba ibukeke ibe neat and sikhiphana konke unnecessary nokungadingeki. Siba nawo no 2x plus 2y plus u2. Iyo i-final answer yethu yala i-answer yokugcina esidila ngayo kuma first order partial derivative kule example A abasinike yona. Stay tuned for more videos mase senza nawo ama exercise amanye lapho sesenza kabanzi regarding partial derivatives.